behavior yakhe. Oh na uzomsebenzisa uzoba wesithathu. Esingaki yena njengoba kuno pitch one. Uye mosong angihambisina ngithi uye ungihambisina. Lawo khohlwe laba. Ngithanda orasithanda. Khohlwe ngithanda wena. Khohlwe bani? Ngithanda wena. Available abantu. Siyabathanda ngithi. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a bubble king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini, Shendele Bobo, Si Popo, Si. Chris Baba Chris. Dlamini. Ngisacela nje mfowethu sibonise inhlonipho kwinkosi encane, inkosi eyayibhacile ibhace ngapha eSwazini, inkosi Ingoba Makhosi. Lelitshe isho kwinkosi Ingoba Makhosi. Siyathobeka kuwe. Siyathobeka kwinkosi eyibhacile ngapha ezweni laseSwazini ibhacele inkinga inkosi Ingoba Makhosi. Siyathobeka kwingoba Makhosi. Sikhothama kuwe mfowethu futhi ususitshelile ukuthi ophaqa abanankinga ophaqa abantu sebedelela inkosi bathi inkosi ikhankasa ngophaqa. Ngiphinde ngisho futhi ngithi inkosi number 94 esiswini indoda enethathu esiswini u94. Yebo. Umbhalo nemininingwane eminingi leyo. Siyathobeka. Singabantwana bakho wena wasendlunkulu yale konje wathi baqhamuke enhla wathi baqhamuke eTanzania nako ya wathi behla njalo nobukhosi baze bayongena shiqe owala ekhaya lo mfana owethu. Siyathobeka kwinkosi Ingoba Makhosi. Sacela usidedeleke siqondise abafe bayo. Singabakho thina. Singabakho. Siyabonga nakwi konje yini umuntu osebenzela inkosi uKing Zoso phela ngoba ngibona uKing Zoso ngathi uye ovulela inkosi iminyango aphinda ayivale. Sithobeke nakuyo iZoso. Hayi ngeke sesithobeke kakhulu. Take me home. Siyathobeka kodwa kwingoba Makhosi. Take me kwabafeba hey. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Umhlaba uzoqonda ke manje bese kubuya nani inkosi Ingoba Makhosi. Oqonda umhlaba. Ngoba inkosi yethu leya iphethe thina. Yathina. Bhuti ninjani? Niyaphila sese ninjani? Shap. Igama lami mina ngoKing Ginger my brother. Ngicela ukubuza mfethu. No sorry bhuti wami. Ngicela ungilalele. Ngicela ukubuza out yami. So njengoba wazi sesiwami ukuthi kunezinto ezitrendayo la ngaphandle kuno march and march nibonile ezinye inkosi ezifikile besingazazi. Hey mina ngizilandela nginakulezo zinto. Awuyinaki ne? Uyayazi kodwa inkosi Ingoba Makhosi le yayibhacile ngapha eSwazini ifihliwe khona. Hayi ngiyazi. Ngobani ima sesiwami kukuphi ekhaya? Emsinga. Yeah. Kodwa inkosi Ingoba Makhosi awuyazi? Mfowethu. Inkosi yethu awuyazi? Thini youth angisho ukuthi angisho ukuthini. Mina nje njengeyouth uyinkosi yami. Because inkosi ulingana nathi. Hayi mina anginaki into engangisiza ngalutho. Yeah. Lapha ku Facebook angaze nimbone umuntu ovunulile obhala unumber 94 esiswini. Lutho. Hayi. Kanti Ingoba Makhosi idume kuyifoni yami kuphela. Yini? Inkosi Ingoba Makhosi.
Guys, life is expensive these days. Food, petrol, rent, everything is going up. That's why I've been using Pocket Broker to make extra money from my phone. Signing up is quick. I use the promo code CMTVSA4 when registering on Pocket Broker. Make sure you use it too, because it gives you bonuses when you start. What I like is that even if you are new, you can use social trading, trading signals, and indicators to help you trade smarter. You can even copy experienced traders. Let me place a quick trade right now. There we go. Successful trade. They also have different trading modes, educational content, and 24/7 support. So even beginners can learn fast and get comfortable. If you want to try it for yourself, check the link in my description and use my promo code CMTVSA4. Start small, learn the platform, and see how it works for you. Yenzani? Bengibuza hayi Okay. my brother ngicela ukubuza mfethu. Ingabe wena uyinkosi ka my sister? Yeah, inkosi yakhe. Sisi ingabe wena uyiqueen ka my brother? Yebo. Seniqaleni niqaleni lento niyenzayo? NgoDecember. Niqala ngoDecember. Ungathini eyakudonsa kule nkosi? Uhloniphekile. Ngambo nje umuntu engamthanda. Amakhosi vele ahloniphekile. Nothando lwakhe. Wena my brother ungathini yak-attractor kule ndlovukazi? Yo mfethu, ngingabala ngingaqedi yazi, kodwa ke ngizothi nje ukuthi kaphu. Qaphula mfethu. Indlela mfethu ayiyona mfethu. Unjani? Mfethu umuntu oyisobile, umuntu oright, umuntu ongayithanda izinto kahle. Akuyena umuntu ovanze yabo. Yeah, nje. Yeah, uyahlonipha futhi. Okay. Yeah, uyahlonipha kakhulu. Siswami, siyabonga ukuthi uwamele usisi. Uhloniphe. Wena usebani igama? Happiness. Injabulo. Futhi Hayi igama lami? yebo. Ngunhlanhla mina. Unhlanhla. Yebo. Yabo Nhlanhla uthi unenhlanhla ye-happiness. Hamba negama lami. Ne? Unenhlanhla nje ye-happiness mfethu. Wena izinto zakho zathi mazenzeka wavelwa nenhlanhla yenjabulo. Ingabe uyawuthokozisa yini umoya wakho? Unjani? Ingabe uyawuthokozisa yini umoya wakho? Yeah, uyawuthokozisa. Yini awuthami unamahloni uyi-out enjani unamahloni ngokukhuluma ngokuthi mhlambe nike nidlale i-wrestling mhlambe i-up and down and up, thaqa phansi. Ukuthi inkinga hayi lezo zinto ngithanda ukuyikhuluma kuba especially umuntu engingamazi nje mina ngu-King ngiyinkosi nami King Ginger, kodwa mina angiyona inkosi ngoba amakhosi ngiyinkosi mina uGinger. King bani? King Ginger. uGinger ini? No ngiyinkosi King Ginger, kanti wena ingoba amakhosi ingobani? Igobani kuba baba amakhosi? Amakhosi angazi manje Ginger. Ginger beer. Awuthi ubukisa ngaphambi kwentombi yakho. Sengicreate ama-jokes ngobukhosi bami. No, ku-right. Kodwa uginqa King yabo, King yabo wena iKing efana manje. hayi bo sis. Awuthami wena. Awuthami wena usuka kuphi? Kukuphi ekhaya emakhaya kaka? Emakhaya. Mina ngidabuka le eMbumbulo esigodini saseMvuzane but ngihlala sengingapha. Ngcono ke ngoba usuka eMbumbulo. eMvuzane ngiyakwazi futhi eMvuzane. Lalela ithi ngikutshele iMbumbulo ayikho kude kakhulu. Masuko eMbumbulo vele ulayini osuka usubheke ezantsi. Ombumbulo ofolweni okwamakhutha kushona le angithi ngisase right ushona phansi koShepstone shuthe wena use South Coast angithi iSouth Coast angithi isondele neEastern Cape ngibuza angithi akuyikho phela into wrong iSouth Coast mina basically cishe yeah mina ngisho izi in between iSouth Coast ne good shot so uyawazi amakhosi angithi uyayazi King uDalingebo ngiyizwe ngayo but angeke une-threat ama-threat pho benihlekani ukuthi kunama-threat mina aniyazi inkosi nama-threat nini noma yini aniyazi inkosi nama-threat hayi inkosi enje enjena okay ngicela siyiyeke-ke le nto obukhosi bafethu okay it's fine my brother khona ngizonidedela hayi kodwa-ke mina ngiyanihlonipha and mfowethu nginifisela inhlanhla niyaphi lesayikipha siyala imali njayami cha romantic dog. So my brother, I want to know from you, in a scale of 100 ungathi umuntu wakho umthemba kangakanani njengoba nithandana? Scale of 100 ne? Yeah. Manje usu95. Hayibo. 5 aphila 5 umuntu umthemba ngawo. Yini wazalwa ngo95 yini?
Man, Yeah. Waqoka nje u91 noma nawe ulandela inkosi ingoba makhosi ngithe u94 wena usu95 wena hayi lo mjita lo zenza ingoba makhosi lo Ngakhulu babe. Manje ngitshela into abantu zamakhosi ngibuza obani no rate ngimrate abani in ngiyakuphendula uzongitshela okunye manje. Thina into yakho kanti mina ngivana. Okay ke 95 ke wena usithemba kangakanani? Mina? Ya wena. Ngu100 mina. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka sisi? Akekho. Ikhonto ofisa ukuyiqolisela mhlawumbe wakwayenza engazi usisi. Ngingangayenza. Ya. Eish, wathi ngibonga ngabe yini. Hayi ngeke ayikho. Ayikho. Ungenza njani uma ungasuthola ukuthi uma isister yakufebela? Mina? Ya wena. Ey ngeke ngize ngeke inganzima bona ngoba Ne. inganzima ndoda. Nganzima kanjani nje? Indoda ngicabanga into esengimenzele zona into esedlule. Hawu kanti yambalela? Kumele phela baba kumele ha. Wathi hawu ngeke ndoda phela ngisebenza kanzima. Ya. Khona ukuthi sikhuluma. So konke okwenzayo wena umbamba ngakho. Cha it's not like ngiyambamba like mfethu hayi angazi angeke ngisho singenzana ngazi singabonakala ngaloso sikhathi. Okay. Nokuthi kabe ngithole kanjani. Sure. Yeah. Phela kuhlukile ukuthi ngihlezi ngimtshela naye ukuthi mangathi uyangikangela angeke ngidecide ngiyabonakala ukuthi ngikubambile ngizwile yebo kokubamba nokuzwa yeah no right hawu awuthe grand yazi into ngichaza ngayo awuthi mina uyarizina sisi wami ine scale of 100 ungathi umthemba kanjani lo bhuti kangakanani mhlambe 97 yini wazona 97 oh wena usithemba kangakanani ngiyasithemba shem 100%. Wena? Yes. Usho? Yes. Oh nice. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle lapho? Akekho. Ikhonto ofisa ukuyiqolisela? Uma ungambamba uthi uyafeba ungenza njani? You. Ne? Hayi wena. Ngiyabonga. Ne? Ngiyabona ubuhlungu abenziwa wena ungenza njani? Ayi. Kodwa yabo nje ngicabanga into esengisemenzele zona yabona nokuthi ngiyamekela. Hawu, niyabalelana nina la. Nibambene. Hayi cha. It's not like okay. Nibambisene ne? Okay. Awungipha 3 impetho izinto siwamenzela zona ocabanga ukuthi they are top of the range or mhlawumbe ezinye zezinto ezikubonisayo ukuthi ngempela umuntu yakusuke ngabe yakusukela. Oh angangamenzela zona yeah naye uzongipha 3 wakhe ezo 3 okay yokuqala yokuqala mthengele ifoni ebizayo shit sure amthengele ifoni ebizayo hayi kufanele yeah okay yokwesibili sahamba saya yikupamba lapha khona ihotel elisemhlanga ngiyakhohlwa khona ayifanele birthday yakhe spenda khona angaspenda ndoda kodwa phela ngikhali angakhali indoda ayikhali then ke okwes3 na engimenzele kona ngabusekela iwave yakhosta 4 hour inwele njenga-4,000 ndoda ayinekanga nina ngoba thathwa abanye ya ngeke khona uber driver la khona ya kufanele ya sisiwami ungipha 3 oqala nje ngimenzele khona ukuthi ngiyamoshela ngiyamphekela yabo kanti ufanele wenzeni wena nje vele mawuthandana nomuntu nokuthi enze lihlezi kuwom isifumengidinga sure true nanokuthi ihlezi phela nginayo every time engidinga ngisiyana kubo yabo yonke into leyo so medinga ukusebenzisa nje so wena ubala nje ukuthi wena uma kusebenzisa shuthi izinto nayo umbalela zona lezo yena naye angakubalela nje ukuthi naye mekusebenzisa ngoba naye usuke kusebenzisa kufana nje ukuthi ngiyamnakela ngakho indlela yafika phekiwe endlini ngiyamoshela yabo afethu relationship yenu inhle iperfect and nginifisela konke okuhle my brother mfethu if mhlawumbe ungangivumela sicela uphe umuntu wakhe ihag umtshela ukuthi uyamthanda mfethu yeah please hayi sisami ufuna ukumqukula yini ngibona isu kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test loyalty test ithwebha you switching phones for 60 seconds wena my brother unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheck on WhatsApp Facebook Instagram ukuthi ufletha nabo bani same applies to you angithi wena unankinga ngoba wena awuthama ufihle lutho uyi out grand
ema uthi kwenzakalani manje? Sitshintshana ngamafoni for 60 seconds. Wena unika ifoni yakho umuntu wakho ukuthi ayi-check ku WhatsApp, ku Facebook, ku Instagram makuthi niyakusebenzisa lokho okunye. Ukuthi wena ufletha nobani. Angithi ngithandana naye kuphela ke umuntu othandana naye. Yeah. Sure, angithi nawe sisi. Yebo. And ayikho into efihlayo. Cha, ayikho into efihlayo. Uzuma ngaphi nosisi wami ngoba ayikho into efihlayo. Manje Manje ngathi yabambaza nje. cha siyaphuthuma phela. Hayi khuleka soniphelezela. Ish mfethu. Soniphelezela. Welcome sobabeka lapha. Ish Ngoba ngathi balate. Uyasanda ayisho nje kanjani? No, hayi. Athi ngayisho. Letha baba. Ish. Hawu. Phone ndoda. Ayacisha ifoni yami. Ayicishe lutho. All right, guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap that Shwandis, it's about that time. So, qala ifoni yakho. Ngoba ngathi uyikhululekele kakhulu. Ivule, ngicela ungivulele. Danko. Yeah. What's Sure. No. Yeah, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshela ngoba la majita iwezo beququda umuntu wakwaqhaqhazela nje njami man. Yaqhaqhazelisa nje ifoni yengane ibambe baba. Be strong man. All right guys, we're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trend, is type lapha uthi I love you. Thini I love you. Yes, so ndiyela sisi wami. Khamba kanjani? Ngiyaphila. Wena uthi bakushare njengoba unokreni kanje. Ngiyabutshela ukuthi ngiyamuntu. Wena. Sure. Khuluma uthi amvelani? So far so So far so clean, so far so good. Okay. Alright, delete. Ngicela ungithayphela uthi I miss you ufake heart red. Nje siqala slow, siqala nice. So manje mhlawumbe ukuthi ukhona awukazi mhlawumbe ulahle nakakodwa. Uthola ukuthi nisephathini. Mhlawumbe quick. Ngihlezi mangibusephathini ngina kumbhalela icebo ngilanda yabo. Phela ngakulanda sekuqediwe. Wayicabanga kanjalo. Because naye ngiyamthemba futhi. hayi vela mina. Angizwa. Vela mina. Delete lapho senze ishrube manje lento delete. Type uthi sex. Yo. Indaba sister liyachaza lelo gama. Khona izinto zaziyo ngesex. Yeah, langichaza. Ninokuyicela from each other. Unokukusendela iWhatsApp athi ucela umququdo. Yeah, unakho. Sometimes aba mayisemsebenzini sinakho usendelana. Vela mina athi yabo. Hayi vela. Hayi mina. Nina nonakele nina. Nina nobabili. Delete lapha. Awuthi mbo. Hayi vela mina. Delete. Type uthi. Faka emoji brinjol. Faka emoji pentshisi. Faka nalamanzi athi kwa. Splash. Yeah. Chaza lamagama sister. Sithi amagama wazi. Ngiyawazi, ngoze ngayicabanga. Wagcina nini ukukhuluma ne-ex yakho? 2 years back. Khuluma ndoda. Vela mina. Hey, sivelelo, delete uthi money. Sibone ukuthi imali uyiphiwe ubani. Sister, manje uma ungenamali uyinikwa ubani manje? Nginiwe. Money. Amantombazane athanda ukucela imali isikhathi esiningi. Type lapha. Money. Cela ngifakele imali. Cela ngiphi imali? Vela uma wakhe usisi wakhe mina. Yeah. Unokumuphi imali dog? Yebo. Awibalanga kodwa into enokumenzela zona. Oh, kumele usitshele into esenzayo. Oh, sorry. Ayi sister yakuvikela la. Uyabona na. All right, delete lapho. Thani come outside. Come outside. Yeah, phumela eminyango. Noma chithela ngaphandle. Hayibo. Kanti uthini come outside? Ngathi sifuna ukwazi into eyenzakalayo manje. Iyona leyo ke eyenza ukuthi abantu bangabe honest. Ndoda ngitshele ubonani? Kholotho. Uyawudlala uFacebook? It's all clear. Phuma lapho Facebook ndoda. Facebook. Yeah. La kuma messenger, nama messenger. Ngifuna nje ungene lapho uthi I love you ufake neheart red. Mayithi no results ungitshele. Mayiveza ama unread messages ungitshele futhi because asiwadingi. Sidinga
ama-message a-right Mama lesizoretshwadi ngayo. ilawo waphendulayo ilawo wa-entertainayo Awakhe uzowathola. Hayi. Awakhe. Bafu hayi. Kazi mina Facebook angeke bothi. isapuri uyawudlala u-Instagram yeah kwi-DM uyothi I love you still might no results so into engafundiwe ungitshela Hayibo. hayi sister phela mele Hayi. Angitshela ngathi siyathembana lento le ikithi. lento ngeyethu sinikiwe Ngiyethu lento le. mnike phethe phone yakhe uzizwe njani yeah 5 comment Ngijabulile ukuthi phela vele bengayilindele into yebet because ngiyamazi lo muntu ngasi. ne Yeah. usho Ngisho mfethu awlo. So ayikho inkinga. ayikho uyakhumbula ngicela ungivulela la vula yabona ke indoda yakho ke manje slow Manje. Akenzeke ngalutho. Ngathi abathi ibhetri yami iyacisha. yini Futhi telefoni buye freeze bengizoyisa nje yasemall. Ngcono mhlawumbe ngiyivule mase sibuya ngala imall. awuthami ngicela uyivule mfethu Ngathi uyangabala nje manje idala. Kanjani? Cha, anganazi uyazi nawe mas. hey nani kuphi la Usebhishi. wendoda lengane lena egqokisa into manje ebhishi amabhikini kuyaxaya ukuthi manje usugqishiswa amaphenti kwi-profile picture hayi ibhikini iya-WhatsApp mntakama now okay mase ngitype uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezi eyizobe silokhuzana nomuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream Dela Cream. We're on WhatsApp right now about tap that Shandes tap la put I love you njaya mona njobu out egrand kanjena ephana ngemali enakekelana nayo awekho le amantombazana nokukudidisa hayi kube yiwo wadidisa but wona didise wena Hayi awekho awekho. uthe kuphi ekhaya Mbumbulo Yebo. Mbumbulo njengoba kunamantombazana amahle kanje cha ukuthi asiwazi amantombazana asemBumbulo Awafiki lapho. siswamkhuluma Ubani beach. ubani ubeach Which one? Which one? Into wona lesebenza. hayi ubeach one beach one Which one? Sure. ubishi awuthami ubishi ubhala it's BEACH ubishi lo Ngicimile but chaza ukuthi beach sisho ubeach lo ubani Amazi. awumazi kanjani Amazi. qonda ukuthini ukuthi awumazi manje ndabhala ukuthi uyamthanda. ya Baleba. wena Wena. Kephi? nakho la Ufuna wale ngiphethe la. Hayi mhlambe esetshenziswa ngimfana sisebenza nayo. Phela nginokubolekisa ngefoni bethu yabo. wena ubungenawo mangazi mangifika la Delivery. yazi wena Ungazongitshela ukuthi umuntu ombolekisa ifoni yakho. Eish. Noma mhlawumbe usiyafihla. Angifihli lutho. Ngiqinisile. hayi awuthami yazi wena masihlangana nawe la ubungayena umuntu onamanga Ngiqinisile like lies ngiqinisile. Honestly ngicela ungithembe mfethu. Ukhona umfana sisebenza nawe uyamazi Manje uzwe. indapho wasondela. Cha no ngizama ukuchazela uzwe. chaza wayegoqa Ulapho. sister wayegoqa izandla Manje- no wenza kanje Manje wayengigoqa. wayenza kanje Angimgodi. wayipho wenza kanje Lalela mfethu. Uzwe usebenzisa Sengumfethu phone. La yima la awuthami musuqamba amanga angiqamba manga. Ngitshela. Akho lutho. Akho lutho kanjani ubhala I love you la. Awubhalwanga ubhalwe ngibona ngathi ubhalwe yimi. ubeach one Okay kubona ngathi ubhalwe yimina. Okay, Ubhaliwe wena ubhalwe yimina lapha. sister ngicela udelete lapho uthi sex sibone ukuthi ubeach one akaveli ni ku sex yazi bengibuka enye ilokhuzana lapha ku TV lethama lithi ngengilisho igama unamanga ukwazi ukuqamba umbonile phuma etoilet uthi hayibo kade uyokwenza ukade use toilet athi anginyanga etoilet Bandla. Ubeach wena. beach too hayi lo bani Hayi. no awuthami no stop doing what you are doing now no you need to talk now Ngitshela. awukwazi ukubhala amanye amantombazane ngo beach Hayi ubhalanga mina. Ubhale bani? Angazi. asimfonele Ifoni yakhe la. Hayibo. Asimfonele. Asimfonele phela Simfonele. indaba Usibuyisa ifoni yakho. pho ubani ku beach 1 no beach 2 ifebe zakho ziyazi ukuthi wena uyibiza ngo beach
Ubani lo? Eish. awuthi sesifone lapha Hayi manje khuluma phela Hawu. awunonhle mfethu. unonhle Eish. Qala lelo wasewangilinga mfethu unonhle. ngikubuzile ukuthi akwazi ulingekeni ngikubuzeka ngaka ukuthi akwazi ulingekeni ngikubuzeka ngaka Uya nelokhu ilahla la kunina manje. upitch 2 angithi unonhle pitch 1 Pitch 1 yena. Eish. at least ubuyisebenzisa icondom no pitch 1 Abantwana ayi2. at least icondom no pitch 1 ubuyisebenzisa But ikhondom asabalekile njengamanje. Umntwana ayi2. Ayi2. hayi sikuni ke shuthi Ayi2. Hawu mfethu. Eish. Angithi wena nje. Ngilalela ngani ngenzeni mina? Anandaba ukuthi ngilalela ukuthi wena nje. uyakubuza uqonda ukuthini uthi awunandaba Ngenzeni mina? kangaki Mfethu uye lona. Uye. Ngenzeni? sister ukulwa sikuvuma Ngenzeni? Angithi uyabonaka? Angithi uyabonaka? Ngiyabuza ngenzeni? Wena ungilahlela labantu. Wena ungilahlela labantu. Hawu, wena awulaleli angilaleli. ukulahla awulalele ngani Akalaleli. usebugudi lo muntu usewuright lo muntu Ugudi kephi? Ugudi mesiphambi kwabantu kanje. uthe wena lo muntu Lo mfethu I understand you, number 1, I understand. yini into angayi understand ukuthi wena udinga ukulala namanye amantombazane No, mfethu yini pho angayi understand kanjani yini angayi understand ukuthi wena unezidingo zokuthi wena kumele uyobhebha kwezinye indawo cause ilokho phela okwenzayo ibehavior yakhe. Lalela ngakuphi? It doesn't matter ukuthi ngilalela. kuphi Why is it doesn't It matter? doesn't matter. it matters to her Lalela ngakuphi? Mfethu wena njani kangaki angazi kangaka. condom Yeah, ikho. ayobabulele Ufuna ngithemba ukuthi khona condom lapha. Abantu abayi2. Phela noma ngangithemba ukuthi wena le ntombazane isilima la. Ngiyislima. Hawu ngitshela nje ukuthi islima. sister ungamthinti Shabani. ungamthinti Sakaza phela. ngeke ukwazi ke phela welcome ukukhumisa wena ngakusakaza ovela kugangaze ngeke ukubone lokho Bengane ngijwayela kabi. wena ujwayela kabi Hayi, awukwazi mfethu njalo wena mfethu uyabona ukuthi ubungakhulumi ngani naye sonke lesikhathi ngilaleleni ke. Hayibo. Nonke ke. Akwazi ukuthi ngine imali yokugcina. Ozithi imali yokugcina. Afike ngiboleka imali manje sazoqhubeka ujole nalo Makeba. Ngizobekezela lo. Yini lento le? Ngizobekezela lo. Kodwa mqongela kancane nawe. Yini lento leyenzayo? Ngizobekezela lo doti Yini lento yabuza. eyenzayo la? Ngizobekezela ukuthi wena ufuna ukuhamba namanga. awuyiboni nina assistant ayenzayo ukuthi ujola namanye amantombazane amabili Kanjani? Awuthi wonke. awuboni nina lokho Awu7 Awuthi wonke. Awunendaba nami. Ngisho manje ngathi uyangala mina sengamsebenza sengiyadabula nje kuphela sengiyajoka ngidabula nalabo. Awunendaba nami. kade uphoqa mina manje buka lo muntu wakho umvikele Baby. Awunendaba nami. Unuka. ya Ubheke unuka. Ngikhuluma nawe uyangithethisa mina ngikhuluma uyangithethisa. Ngisilima wasekudala manje kufebela lo hayi. Labona labo beach 1 no beach 2 abangithethisi. yes Yes. Yes. Baya understand. Yebo. Baya understand. Mina ngi-understand. Wena uyangwisa wena. Sokude njani nawe baby? Uyangwisa okusalayo. December. lahla lo mbala Utshela ngisikhathi Ngisho ngangilahle angisena ndawo. uthi uyakudabula Mina bese ngisho ngathi namhlanje Kodwa amancane nawe. Into ohlala nazo imancane. Omancane mfethu. Omancane. Awuthi ngikutshela. Ithi ngikutshela. Ithi ngikutshela. okay mtshele okay mtshele brazo Whatever ngabe uyidecide ukuthi uyangala ukuthi ngani mina ngisena umsebenzi mina ngikhathele mina. Ukhathele yini? Ngikhathele uwena. Ngikhathele. uthi Understand. yini le ufuna Abantu abangithuba ngi-understand. Wayengakhulumi nami kahle. Yini le kumele ayi-understand? Mfethu kangaki ngikhuluma naye ehlezi ethi uzoshintsha. yini wena ufuna ukuthi understand ukuthi Manje wena yazini into engicashe uthi ngiyamcontrola. Uthi mina ngishaya umthetho. Into yangalala khona endlini ontshela ukuthi ulala abangani bakhe. Ehena vele. Uyabona ithombe la efonini. Ehena ngakwenza vele. Why? Ungawenza so uwe. Hayi kanjani? sister izandla uthe uzokuhlaba ngempama lo mfana mawumphusha ngithi Kanjani? Hleke for into eyenzayo. Ungiphushi. awuthi ngibone ngifuna ukubona le conversation le Awuna msebenzi naleyo nto mina. sister akasakufuni musukulo Anginamsebenzi. Nothi usengisamfuni. Ngisho behavior yakhe. naye uzomsebenzisa uzoba wesithathu owesingaki yena njengoba kuno pitch 1 Uye musongihamsila ngithi uye. Uye ungihambisile. Khona isithathu ukuthi mina ongazi. wena wesithathu Sibanga kule phone. wena wesithathu Sibanga kule phone le. Manga kanjani? Sibanga Hayi kule no phone. 3. so my brother awusamfuni Uthi ngisamfuni. okay upitch 3 Angifuni le behavior okay yakhe. upitch 3 inkinga yakhe akabehave Bani? upitch 3 Bangibehave mina ne. ya Phela shothi ngaba ngikho mnandi empedeni. oh ziphi ke lezi zinto ebenibalelana zona lezi umthengela zona lezi nawe niphi leli golo ubukhala ngalo ukuthi uhleze Isola. Ngaze ngafisa ngathi nginikeza unonhle lo. ya Kanjani? ka 4K Khuluma nami. no to ka 4K iwave ka 4K Awuthi le bangani.
Lelo sisi bakho. Awungizwa. Ulalelo sisi bakho. Awungizwa yini? Hey lo mfana nyenywe, lo mfana fenza utho, fenza utho. Uthola upendo ofana nawe-ke kodwa-ke Awungizwa sister na? lahle Awungizwa yini? Ngikhathele. so ulokho kwenza ukuthi ufebe indoda Sure. Kakhulu futhi. Futhi angisena wena udelela uma yisister wena wena uyeyisa wena Uye onke- windaba phuba ungamali indaba ungamali phela ngiyabona awuthi phela mina ukhulume nami kanjalo-ke mfethu yezwa mina uzongihlonipha-ke mina Caphuna la madred. ubani Caphuna la madred akho. mina bekukhakhazele nje ukuthi ukhuluma nale ngane kanje umathanda wakho ungacabanga phela Uzokhonkaza ba? mina kuqhubisa ngempama wena sisi wami awuqela umnikele ifoni yakhe lelo khona ngumhlaba kahle ngey'mpama Ifoni yakhe vele. sisi wami Uyayifuna? awuqede nale ndoda le Uyayifuna iwigi yakho? uyayifuna Eh? mnike Ayona ngendaba. Hamba uyidayise vele uyala. Awunendaba. Yeah, hamba uyidayise. wena ungalokhu uthi le ngane yalamba Awunendaba wena nami. Wena ngeke uzima afford. Ngathi uthathe Awunendaba nami. ukulungisa la madred akho. Engathi Awunendaba no channel ngayo emjondolo. Awunendaba nami. Uzokhuluma uthanda la. Awunendaba nami. Isinothi uthanda indaba. uthi akanendaba nawe nta umuzwa yini indaba nawe Uthi ngikhuluma kancane nawe No, yini ngisasho kahle? ukuthi behavior. Wena respect wafakile nawe uyengiyekela ama respect wafakile. I-behavior. Ngicela ukukhuluma nawe wena. Ngicela ngithinta ngicela ngihlela kancane khuluma la. hayi bayeke welcome awume eceleni awubayeke abantu bezoboshwa nizoboshwa wena wayishaya le ngane uzoboshwa Musongibamba kanjeni. nawe sister wamthinta lo mfana uzoboshwa ijele liyakunukela Ngibushintsha i-behavior yakho. Njengoba ngicela kuwena. Ngishintsha kanjani behavior? Kahle. Ngizoyeka yonke lento engiyenza. No, listen. No, lalela, listen. musani ukubambana aggressive wena bazokudla ejele uma ungabamba lengane aggressive uzodliwa izinqa ejele wena nawe amantombazana azokuqopha Ngiyangithanda noma uyasithanda. Lawo. Khohlwe laba. Ngithanda orasithanda. Khohlwe ngithanda wena. Khohlwe bani? Ngithanda wena. Avele phela abantu. Listen. Siyabathanda yithi. musukuquza ingane wena Yeah. Beyiphutha ngizongilalela. Beyiphutha. Uzontuzwa kamphelele. musukubamba lengane Musungibamba. Futhi musungibamba. ya Hawu. yakhulumanike Kahle ngijwayela wena. ya mtshele sister Ngijwayela wena. yes Yakuthi ngijwayela wena. Uyangidayela futhi. mtshele sister uyangijwayela nje. ya Ngisifebe manje wena. ungambuzi mtshele uyiswa ngeke uthende namantombazana u3 ungabi isifebe Ngisifebe wena. Uyalala ngaphandle, uyalala. Fuck off phela. ya Fuck off phela. sister musukusondela kuyena musukumthinta Fuck off. musukumthinta Fuck off. bamba lo Wena wrong, wena mfungishaya mina. Ngiyathela phela. usazoqhubeka nalo Yazini manje. Now. ya kunjani ya Fuck off. Wena wrong futhi kamina shotho. Ngisho le. nakho-ke Awuthi ngizakufuna ukuthi ngikhuluma nawe manje ngizomkhosa kona usenza amasiko. uxolisane ukuthi Njani? Mela ngenze njani makeba? Ngithe ngicela wehlise umoya ungilalela. Ufuna ungilalela Into wena. yenzayo ngehlisa umoya abantu awuthu bonke. Ngiyaxolisa manje. Awufuna xolisa ngenkani angixolisi ngenkani ngizamile ukukhuluma nawe lokho hayi fuck man. Fuck. Hamba wedwa. sister hamba Wedwa. Wow. nawe Mageba hamba wedwa Wow. and wena Mageba unenhlanhla Ngani? yabe ngikukhazula mina Wena nginisaba. wena ngizokushaya wena Mageba ngizokushaya wena wena Mageba wena hlama nasi hlama soMageba bo wena hlama somile Kunda lentshebe ngayo. ngeke Mageba yazi ngithulile ngakubuka wena uthi ama-thread ami ngathi imophi yasemjondolo indaba ungijwayele wena Wena unamali. Mageba usihlama wena ubonakala ngokuthi wenze lengane usihlama ngizokushaya Mageba ngiyinkosi wena ngeke ungithuke yokucindezela phansi ngikhothisa umhlabathi mina Fuck off. Mageba ngizokushaya Wena wenze konke lamasimo. Mageba ngizokushaya wena Angazi ufuna nofonini yami. hamba la ukushaya Mageba wena Mageba lelo tshele uyazi ukuthi ngizokufunza lona fusek nawe man brother kiteni munna dimane o uhlulwa kibasadi o uhlulwa kibasadi musukulokutetema nawe sister la kade ungiphaphe kade lokukhuluma ukunya la phambi kwale ndoda yakho lo ucanga ukuthi ngumngani wakho wena ene angimsabi asambe futhi shiye lo la lokhu ikhalisa la welcome ya gaqaza wena sisona welcome asamsosha uMageba phela ngiyamkhalela yazi bengithi uzothi kumcafuni uMageba 1 imake Mageba 1 Mageba 2 Mageba 1 Mageba 2 bitch 1 bitch 2 bitch 1 bitch 2 Mageba 1 Mageba 2 Mageba 1 Mageba 2 bitch 1 bitch 2 bitch 1 bitch 2 Mageba 1 Mageba 2 Mageba 1 Mageba 2 bitch 1 bitch 2 bitch 2 bitch 3 Mageba 1 take me to Mageba Hey yo boom
It's your boy King Ginger, Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake